South Africa kanibingelela wengane zakwethu kuphi nakuphi la nikhona. Imbela Mduduzi ngwamkhwanazi ngenjwayelo sivele kwenhlangano Ithuleleni Organization. Sinomama ngapha-ke osuka ngapha ePortshepstone. Umama-ke sike sathi ukuxoxa naye nje ngaphambilini esibikela ngenkinga-ke ayebhekene nayo ethinta indaba yokuthi waphelelwa umsebenzi ngoba nakhe kwazi ukuthi-ke kwakhona ukukhuluma eqwashisa omunye umsebenzi-ke abaqashwe naye ngaphansi kwalowo mqashi ababaqashile. But-ke kodwa kumama uzosho ukuthi yini kahle kahle afuna ukuzoyikhuluma kunathi la kaThuleleni. Sawubona mama. Yebo, sawubona. Siyaphila unjani? Siyaphila. Umama ubani? Uthandwa Mchunu. Oh, Macengwane. Yebo. Kephi? ePortshepstone. Awu, uMacengwane madoda. Yini bakwenzani Macengwane? Kusho ukuthi kade ngisebenza entwentweni ezindlini. Laphayana bese ngisebenze 13 years ngaqala khona ngo-2010. Kusho ukuthi bekulokhane nje kunezinkinga ezibekezelelekayo. So kwathi ngo-2017 umlungu wathi hayi useshintshile manje. Wakhansela zonke izinto ezazikade zima-benefit eziza ngakuthini. Wazikhansela zonke. Nebangaka nemotheni zakuthini? Yo siba urunning company mina ngisebenza endlini. Oh. Bese kubo sengadini. Mhlambe silapha ko-24. Hayibo. Ngoba running company ekuthiwa i-ICS Innovative Concrete Solution. Oh, nenkampani ngaphandle. Nenkampani uyirun egcekeni. Aha. Bese kuba khona i-distribution eMabheki. Shuthi enye ingxenye eseMabheki. Bese lapho-ke ila u-order ABE ngithi la eThekwini. Bese iyakobeka lapha e-distribution bese lapho ba-distribute-ke ukuthi lo bhuti lo ekuyena owamphakela ukudla kwezinja wayesebenza lapha e-distribution. Mana phela abantu abazi phela ukuthi khona owadla ukudla kwezinja. Angithi usachaza. Yebo. Siza nayo indaba. Okay. Kusho ukuthi lapho mina ngisebenza endlini. Oh, kumedem. Yebo. Okay. Umedem kuyenzeka-ke naye ngolesithathu ahamba e-distribution bese ngisala ngedwa. Kodwa nje bengikade ngisebenza ngihlala khona kusukela ngo-2010 ngize ngaye ukuhlala khona ngo-2019. Ngoba undodakazi wami waba nengane so bathi ingane ngiyithathe ukuze aphinde esikoleni. So mase ngahlala nayo-ke mase kufanele iye esikoleni bathi angifuna ama-crash around ngathi ngeke ayabi ngathola ukuthi ayabiza. Ngathi ngeke ngikwazi ukwa-afford. Kungcono siphinde sihlale ekhaya. Bese kuba ukuthi ngizomfunela isikole-ke ama-crash abiza kancane lapha endaweni. Sabe sesiphuma kanjalo ukuthi ngisebenze ngihlale ekhaya. Bese bengisebenza nangemgqibelo-ke. Kodwa kuhambe kwahamba kuthena ngo-2020 after COVID wabese bethi hayi masibuya kwi-COVID bathi angingabisasebenza ama-Saturdays angisebenze gcine ngoLwesihlanu. Hayi-ke ngakubonga-ke lokho. Kwahamba-ke khona istaff abantu abaningi abasebenza egcekeni ngithi mhlawumbe babe u6 babehambile babeyosebenzela eSikisiki behlala khona mase bebuye babuye ebusuku okwathi ngalelo langa njengoba mina ngisebenza endlini i-duty yami ukuthi ntambama before ngishayise kufanele ngiphakele izinja. Ubona nezinja la? Yebo kunezinja kufanele ngiphakele izinja. Izinja engaka? Bezu-2 zazu-2 ngaphandle zu-2 ngaphakathi. Awukhona ehlala endlini? Khona ezihlala endlini khona ezihlala. Lezo medium. Yebo. Lezi esemnyango hlobo lunezinja? Zaziyinkulu nje kwezinje ezinkulu. Aha. Kodwa zazingenabungozi-ke. Bese kusho ukuthi mabebuya ngithi babuya Friday babuya futhi mina sengingekho. Ngishiye efrijini kukhona ipapa engangiyiphekile for izinja. Mangibuya ngomsombuluko ngabuya bangithi ngiyabheka efrijini hayibo ipapa yezinja iphelile iyephi. Bangitshela ukuthi hayibo ngithi nina nalana elikangaka kwenzekeni bathi hayi kade silele lana. Bagoduka. Then ngomsombuluko bangitshela babelele emsebenzini ngoLwesihlanu basebenza ngomgqibelo then base beyagoduka. Ngabuza nadlani manifika ebusuku bathi sadla ipapa nokhari. We nadla ipapa yezinja nini. Leyo papa futhi ayihlaza nizwa ukuthi ayihlaza ngoba ayiphekwe yimina ngangiyipheke ngayo robha ngoba ngangiphuthuma ku late ngasheshe ngayikhipha. Nadla ipapa yezinja bathi hayi sasilambile
kodwa nje yaseyinokuba mansi ngithi yaseyindala kade ihleli. Hayi bathi badla ke phela kusho ukuthi ebenzelile ukhariki. Kodwa ipapa kwakuyezinja. Hayi ke kwahamba. Kwathi ke ngo-2023 lo kwakhona umfana ngebhadi lo mfana naye wakamchunu kanti nami ngwakamchunu. Lo mfana as u-driver kwafunakala a-drive aye eLsikisiki angazi nakephi kodwa nje ezohamba indawo eziningi eyodeliver bese wabuya late. Mebuya late kusho ukuthi umadam athi angimlungisele le room engangihlala kuyona. Ngebhadi le room engangihlala kuyona kwase kuyi room e-storage sort of kungcolile kodwa umbhede ukhona. Kungahlali umuntu nje izinto ezazingasasebenzi zaziphushwa phakathi. Indawo yayikhona nje kwakuyi-space ukuthi ngikwazi ukuthi ngiye toilet nokwazi ukuthi ngishintshe then mangiye emsebenzini ngihenge kahle izinto zami kade ngizigqokile ekseni. Bese kwathiwa ngiyikline le ndawo ngayiklina ke ngalungisela ukuthi uzolala lo bhuti. Hayi ngihambe ngigoduke. Ekseni angitshelwanga ukuthi angikline le ndawo. Yayikade ngiyikline mhlambe 3 months back. Kodwa futhi yaseyingcolile ngoba indawo esetshenziswayo umuntu angayisebenzisi uzoyithaka la. Mekhonta yafunayo uyangena ngamaqhuzu akhe kungcolile nje. Bese mangifika ke ekseni kwakuLesine, mangifika ekseni ngoLesihlanu ngifike ngihlangana nalo bhuti egate. Mangihlangana naye egate eliphezulu igate sengiclockile ezantsi yena usayoclock ngoba shothi ngangi-early kancane ngaleyo langa. Ngimbuze mina ngithi hayibo wena walana ekseni kangaka. Athi ulalela la. Ngithi ulalelana. Athi yindaba athi ubuye late ngabo 10. Yindaba ngayangolala kubaba wakhe Luziyana. Athi iboss inqabile ukumhambisa. Ithe nayizwana nodrive ebusuku. Ngathi udleni? Athi udlile rice no curry ongathi uyi-chicken mince. Ngithi chicken mince. Kwayilelo rice lezinja kodwa ngithule ngingamtsheli. Ngesikhathi ngifika mina egate uvula iskhaftini ukhombisa ungadini ukuthi naku ukudla alale kudlile. Ukushiyile ke udlile kancane wakushiya enzela ukuthi akudle as break ngesikhathi sebreak eshuthi ngelunch mhlawumbe uzophuza amanzi ngoba phela akagodukanga akanaskhaftini. Iboss ayisamprovidanga njengomuntu obekadelele la imcabango ethi kufanele abe nebreak kube nento azoyidla ayimenzelanga lutho wa decide ukuthi ngesilokudla okuncane akudla manje ebusuku akakushiye uzokudla kusasa. Kusho ukuthi ngifika mina ukhombisa lo mfana la egate nami bese ngiyabona ngibona le nyama lena idla la inyama lena engiyiphakela izinja ntambama noma bengiyiphakela izinja ntambama. Bese ngithule ngingamtsheli lutho ngihambe ngiyoshintsha mangibuya koshintsha ngiphuthume efrijini ngibheke keep iskhaftini esinalo nyama ngithi ngiyabheka kade ngishiye u-half eskaftini ice cream dish nje. Mangithi ngiyabheka ayibo ihlakazekile nje ukukhombisa khona uphisa ophumile. Bese ngiyabheka esinkini kunebhodo eliyinsimbi lamabhodo nje ayinsimbi angasebenzi njalo. Shuthi lifakwe phakathi kwabe sekufakwa ibisto to thickening it. Mhlawumbe ufakile amanzi kancane and then bese wafaka le bisto ukuthi kube brownish. So bese ngiphume la endlini ngishona ezantsi e-officeini. Mangifike e-officeini ngibuza ukuthi uSabelo kuthiwa uSabelo sehambile le distribution. Ngibuza nayo inamba yakhe bathi abanayo inamba yakhe. Inamba banginika yona banginika inamba wrong. Ngahamba ngaye e-officeini ngafika ngathi ngicela ukufona. Mangithi ngiyayifonela inamba yakhe ingene ku voicemail. Ngiphinde bese ngiyacabanga ngithi ngicela u-office lady angifonele le distribution. Afone ngisho ngicela ukukhuluma noSabelo ngingamtsheli ukuthi ngoba yini. Afonele ke distribution alibambe office boy ongaliyana ubhuti osebenza e-office ngaliyana e-distribution. Ngibe sengiyamtshela ukuthi ngicela ukukhuluma noSabelo abese yambiza nginikeza ucingo ngikhulume naye. Ngimtshela Sabelo wena uphakele ukudla kwezinja izolo. Ngibatshele ngibabuza belungu ngaleyo nto athi yena ngibabuza. Ngithi okay ke. Ngibe sengiyalivala ucingo bese ngiyaphuma ngiyahamba ngiyaphezulu. Mangifika phezulu umadam uyashintsha. No usakuse kamereni akuvuki.
kusho ukuthi ngesikhathi-ke akekho-ke manje umuntu engizokhuluma naye. Ibhosi ike ofisini ezansi ngesikhathi nginyuka mina beyikhuluma nocingo yona. Then mangabe seyifika la ibhosi uSabelo setshele lo yabhuti osebenze obamba ucingo izingcingo ngaleyana ukuthi kuthiwa mina ngidlila ukudla kwezinja. Bese lo watshe wafonela ibhosi wathi uSabelo uthi useyayeka ukusebenza ngoba manje udiniwe ufuna ukuya kudokotela ngoba udlila ukudla kwezinja. Bese ibhosi-ke seyizwile ukuthi manje mina ibuze lo ukuthi uze ngobani asho lo ukuthi uzwe ngami imina ade ngifonile. Ibhosi besiyanyuka kize kumina besifika nje mayifika la ekhishini vesani ngithethise angikwazi nokusho igama elilodwa engalizwa ilikhuluma yayikhuluma isingisi esikhulu nje ngithethisa ingithuka. Thena mangabe kodwa mase idlula la eduze kwami oyangibuza ukuthi ukuthathaphi ukuthi uSabelo udlila ukudla kwezinja. Kathi mina ngibonile la econtaineni ukuthi ukudla kwezinja kuthathiwe ingidlule. Ithi mase ithatha ikhona lapha umuzi wayo ufike ungene ekhishini uthi kanje mase uthatha ikhona yathi fucking bitch ayabinyuka kuya kumfazi wayo afike yamtshela ukuthi mina sengenze kanje. Mebuya umfazi wayo yabuya kuqala yona yangabe sangikhulumisa yadlula yashona ezantsi. Umfazi wayo meqhamuke athi how dare you, ngithi nami how dare you too. Athi yena you see what you have done, chitheka ikhofi ekade eqeda ukulenza chitheka ikhofi. Athi uyabona ukuthi sewenzeni manje, ngithi mina ngenzanga lutho. uSabelo nimphakela ukudla kwezinja. Asethi yena avula ifridge. Athi le rice, i-rice lezinja ngithi mina le rice liphekwa yimina. Ngihleze nithi angiliphekela izinja. Ukuphekwa kwale rice suke liphekelwa izinja. Athi kodwa li fresh ngithi li fresh i-rice ngoba lihlala ku deep freeze. Sikhipha indishi ithapu awu2 ngoba sizopha izinja eziwu2. Ngebhadi lenja lena ehlala eminyango azisekho sezafa seyabulawa. Azisekho izinja zaseminyango. Sekwi beyikhona bese beyikhona nje eminyango angisakhumbuli kodwa ngathi no bingasekho nje keminyango. So bese athi le akhiphe lesikhaftini ice cream dish lena enenyama ewukhari wezinja. Athi mengabe ivula athatha into encane ayifaka emlomeni abuya phuthuma ekusinka angayiginyi afika ayifile. Athi wena ngeke uze ukuyidla le nyama ngathi ngengidla. Ngoba ibodile le nyama ibisi nezinsuku ihleli into mase ihleli efrijini iba nokuba off okuthile. So abese asuke la kumina aphindele endlini phezulu afika ashintshe aqhamuke la engasangikhulumisi aphuma aye emotweni yakhe adriver ye-distribution. Kusenjalo indoda yakhe iphuma inyuke ifika ithi uthi ummeli wami ngikuxoshe yeka yonke into manje uhambe. Yeka yonke into ngathatha izinto zami ezazikhona ngaphakathi ikhofi lami noshukela nento zami engangizisebenzisa mangenza ikhofi ngoba ngangiziphathela ikhofi lami sinkwa sami ngiziphathela. So ngathatha izinto zami ngaphuma ngawoshintsha then ngaphuma ngahamba. Babese bangifonela ke mase ngihambe ngakulesihlanu mhla 23 bangifonela bangitshela ukuthi ifanele ngize kwi-hearing ngizothatha iphepha ling-informa nge-hearing ngeza ngazolithatha ngabuye ngaze ngomhla ka-12 ngeza kwi-hearing i-hearing ke kwakhulunywa ukuthi kwenzakaleni kwabe sengichaza ke kwathiwa ngibekwe icala angikwazi ukukhumbula amagama odwa khona apha emaphepheni amagama amacala angangikuthiwa ngwabekiwe disparaging remarks gross misconduct nangazi nani. So mase kuthethwa lecala ke kwathiwa ngiyalivuma noma ngiyaliphika ngathi mina ngiyalivuma ngoba phela mina ngazi ukuthi vele ngimtshelile lo muntu ukuthi udlile ukudla kwezinja angikuphiki lokho ngiyakuvuma kodwa ke disparaging remarks no gross misconduct angibazi ngoba ngazi ukuthi kusho ukuthini. So kusho ukuthi masiqeda ke hearing kwakhona wathi ummeli wakhe lo yabhuti kodwa mase silapha ka CCMA kwaseko omunye ummeli wakhe. So ngangazi ukuthi noma kwakuyi assistant yommeli wakhe angazi. So kwathiwa ke lana iziphumo zokuthi hearing yami ihambe kanjani wangifonela noma nginikeza iphepha ngisazi kodwa amaphepha nje akhona ngiwaphethe wonke. Kwabe sekuthiwa hayi ngiyaxoshwa ke ase ngithi mina uxoshwa ukuthini
ngixoshelwa ukuthi ngifakile ikhala lami endabeni zakhe zomuzi wakhe noma zenkampani. Oh. Yiloko ayekusho. You put your nose into my companies. And mina ngihamba ngikhuluma ngaye ebantwini ukuthi ungixoshile ukuthi kwenzakaleni lana. Ngithi mina akekho umuntu engakhuluma naye ngaphandle kwamama ongaphesheya engangikade ngiya kuyena ngiyomtshela ukuthi hey angisasebenzi imali yami ekufanele ungikhokhele yona usuzoyenza kanjani ngoba ngeke usangibona lana. Abese yabuza kwenzakaleni ngithi mina ayikwenzeke kanje. Kwabe sekuthiwa ngiyaxoshwa. Awu. Uxoshela ukuthi utshela umuntu ukuthi bakudlisa ukudla kwezinja. Ukuthi bamdlisile ukudla kwezinja. Phela lo wadla ukudla kwezinja. Sewaxoshwa naye futhi naye ngithi uxoshela ukuthini ke? Wabuya ngoJanuary. Cathi uFebruary akawuqedanga engazathi kuthiwa esikhwameni sakhe kwatholakala ama polishing pads. Lo muntu udriver kapolish. Khona kuthiwa uyantshontsha lama polishing pads wezwantshontsha ezowadayisela ba. Bamplante. Futhi bamplante ukuze kutholakala ukuthi khona into ayenzile. Manayi dadewethu. Manje thina thina nasisenza izinto abasebenzi okhala ngakho ikuphi ofisa ukusizakala ngakho? Angithi ke lapha CCMA ubhuti engangimcelile ukuthi ngicela angisize njengommeli. Kwathi mase kuya kwi-arbitration wekhona fike kube qale kube yini angazi sengikhohliwe kodwa khona leli ukuthi kuthethwe icala i-arbitration. So wekhona kulezi insuku zokuqala kukhona yena khona iboss ikhona unkosikazi weboss nommeli wabo naye ke lo bhuti ommeli wami abese yathi iboss ayinaso isikhathi sokuthi ikhulume lento angisho ukuthi ngifunani yabe seyithi ummeli wakhe wathi ngifunani ngathi mina akangikhokheli bathi ngifuna malini ummeli wami wathi 30,000 yathi iboss ngeke ikwazi ukukhokha 30,000 ingakhokha u4,000 ngathi mina ngiyawubonga u4,000 yonke leminyaka ukhokha 4,000 yebo ngathi mina ngiyawubonga ngo4,000 kwabe sekuthiwa okay ukuthi kuzongena iarbitration ke kuzoqulwa icala. Uma sekuqulwa icala ayikho into eyakhulunywa mayelana nokuthi iboss idlisile umuntu ukudla kwezinja. Uphela lo odlula zinalifaka icala yena alifakanga yena icala kwathi mase kuthethwa lecala kwathiwa mina bapho ofakazi bami ngathi mina phela ngitshelwanga ukuthi bekufanele ngibize ofakazi mina ngibizwe nje ngibize nedate yokuthi kuthiwa ngize kwi-arbitration. Uma sengifika la ngiyafika khona lo bhuti wekade utolika lapha kwi-hearing ngathi mina ngitshelwanga futhi mina ummeli wami ungitshela ukuthi kuthiwa akangezi kwi-arbitration. Ngathi kanjani iboss ibinayo ummeli ayikwasho ukuthi anginamandla akhe. So ayikho into eyikade ikhulunywa lapha yana kwakurevisewa lama notes akwi-hearing. Ngicabanga ukuthi inhlanganelo lamalungelo abantu isithunzi somuntu omasidicelile lapha phansi ukuthi ukudla kwezinja. Yabo nayo bafo mhlawumbe ukuthi uzoyibona ivideo angavela ukuze nikwazi ukuthi nifake icala kuyona lezi inhlangano ngithi yabo yebo sikwazi ukusukumela le nto leyo because nina nobabili nina enizokwazi ukuthi nifakazelane. Yebo. So nawe njengoba kanje ungenawo ufakazi kanti uyena owakudla ukudla. Yebo. Wena ngala usho ukuthi lokudla ayekudla wena wathi ukupheka. So kahle kahle niyadingana nobabili. Yabo nobabili niyadingana sebo. Yebo. This one nje bakubuza ukuthi ufakazi babazi vele ukuthi ufakazi akekho ngithi yabo. Kuzokwenza mhlawumbe ukuthi kube weak ngisho icala lakho ke this one mhlawumbe ngazange ukuthi ukwazi ukuthi nommeli lo othi naye akumele ngokweqiniso ngoba naye angigculiseki nje iphathi engizwayo edlalekile ukuthi ummeli wakumela ngokweqiniso yini. Ngathi angikhokhe so 5,000. Yabona nje i-dismissal yakho nje angizi i-offense ekhona ephathekayo ukuthi ungaxoshela ukuthi yabo ufake ikhala lakhe endabeni zasemsebenzini wakhe. South Africa ngazi nangumama elibeka kude ababhekene nalo ngazi ngamsiza ngani South Africa kulabo abaza amalungelo abasebenzi bangasilekelela kakhulu abazo arbitration labo no CCMA no labor court labo niyazazi into zenza zomthetho yabo thina sibona abasebenzi ukuthi sisangalekela ngakephi la nakubona kabazi ke ama steps afuneka alandelwe kulabo bamalungelo abantu
because ukudlisa ukudla nje kwemalasi nje yakubona into njengaleyo nje yabo yabo how much more kufaka ithiwa yini lamaphilisi lawa amaphilisi ezinja no kakungeni nawo amaphilets ngithi how much more wofike khona nje thatha ama-pop martin ayidliwa abafana sisakhulu befuna ukubila ibuya la esifubeni befuna ukushaya amantombazane ahambe efuneka la etolo ama-pop martin bawadle kumile iboya-ke la ngithi abathanda ukushaya amantombazane ngeyiboya how much more kwase kufaka ukudla amaphilisi-ke laphana phela uba afuye elambile yabo naye wadla ngoba engazi wabuza naye ukuthi bekunjani lokudla ade ukudla wathi bekunakuba muncu kunalo wamsobho ngoba phela i-rice masekade lihlele efrijini liba namsobho phela mulambile uzodla uthini bayabuza ukuthi wakudlelani wathi welambile wezothini mawulambile yabo nje yabo ngoba akayivelanga efrijini angithi wanikezwa ibhosi yakufudumeza hawu yamphakela kama ngazwana indisha wedlela kuyona lesasitsha ngisazi babesithathephi isipunu awedla ngaso angisaza izitshe engingazazi engingazigezi ezingekho ekitchen angazi babezithathephi lezazitshe kuba nemkhofu yabelungu angisazi wena imedi yakhona kusebenza khona yazi zonke izinto angizazi lela plate angilazi lahlalaphi wathi iplate lama wakhe ugogo omdala wango 1929 ipoke zabelungu owake ushone manje ngo2023 phela isipoki leso manje idozelela umlungu lapha thatha isitsha sawo laphana hayi lesasitsha dlela kusona shema hayi yangithusa nje liyani cha we mama angazi uma kukhona abahlambe bangakulekelela bangakuthola phi ma mayelana nenamba but kuhle kubo kushiya inamba yabo si-advise umuntu ukuthi-ke kushiya inamba izosala balibizwe yabo but-ke ney'gebengu zikhona abantu abaganga abamisuse iy'namba zabantu but bakhona abasuke befuna beyijene befuna ukuletha usizo ngempela but-ke angazi ukuthi kuzoba kuwena uthanda ukushiya inamba noma ufuna bangene ngothweleni noma bona abafuna ukuletha usizo bashiye awabo ama-contact therefore wena uyothatha lapho-ke ama-comment ama-contact abo angazi ufuna uzandlani bengingacela sibangene ngakwena ngethuleleni lo mtholo ongaka wenamba engiyekela kumina no it's fine ma akunankinga yabo akunankinga elakho lokugcina-ke ma lingaba yiliphi cela nje usizo ngicela usizo kwenzeka ubulungisa ngoba phela njengoba ngisebenze 13 years njeni akusekho manje la ngizaqashwa khona uma ngiphuma lapha njengoba ngiphuma engingaphethe lutho umuntu uma esebenza ejalidini uphuma engaphethe lutho cela nomsebenzi ma hawe ma umsebenzi kumuntu oclose to 60 cela kanti ubusakwazi ukusebenza cela mamsebenzi hayi makwenzeka-ke bakithi ekhona umuntu ongase angiqashi mhlawumbe insuku ey'ntathu ngesonto ithini into yabasebenzi basendlini ninayo i-union niyarejista nenziwani nini niyabakhokho u-UIF i-UIF uyona nto kade ibamba kumlungu ngoba nje i-provident fund ngo-2017 khona iy'ncwadi asithume asikhiphela zona wathi i-provident uyikhanselile umuntu uma engabe ephuma nje lapha kwakuyophuma engaphethe lutho ungazitshethi nje makukhona uma uphuma khona into yophuma uyiphethe uyophuma ungaphethe lutho njengoba nami-ke ngiphuma engaphethe lutho nabanye sebeke baphuma bengaphethe lutho engathi abasebenza nje basendlini bangaye bahlangane bayilungisele abafani kodwa belungu bakhona abantu abawu-2 abelungu babade bephila babanikezile izinto nihlangane niwe ma ngoba nosune-experience usebenzile endlini uyabona bakhona nabanye abane-experience mhlawumbe nawe elingane yakho nabanolwazi hlanganani nje ungacela mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu sekukhiphe kanje kanti mhlawumbe nini enizosungula i-union ezokwazi ukumela abasebenzi basendlini yini nizobe seniyabaphathi laphana senifana nizomela omedeni lapha nizobasayinisa yonke into yabo naye lodlisa abantu ukudla kwezinja bebe sizosayiniswa yinini ngicabanga lokho ma nicabanga kanza kwethu ngoba ngiyazi niyahlukumezeka lapha endlini kuningi nenziwa khona lapha endlini esingakuboni nokungale kwendonga nasendlini kuningi bheka nabasebenzi basendlini uningi ngempela abo especially kubona libala elimhlophe leli naleli lasendiye Phoenix hayi kuwest ngiyazi nemikhuba enzeka laphana ngithi yabo nokuphatheka kabi yabo thina-ke ngapha abantu abamnyama nathi nje sinolimi kwabanye sibahlukumezayo thothi uma ne-stress seyothuka umsebenzi endlini engenze lutho yabo sifazane uma-ke nje usisi esebenza endlini waba namahipsana nje yabo usegadlile kumedemu usegadlile nje kumedemu usisi nje wafaka iphefuma sezadlini hawu
uma ukuza nje emshadweni wabo akuhambi nakahle hawu usufaka phakathi nawe lapho kuleyo mpi yabo leyo Anti kuyenzeka. no hayi no mawami ngiyabonga engathi mama luthola usizo but again ngiyazi bazovela abantu abawaziyo amalungelo abasebenzi ba-advise accordingly sikwazi ukuthi-ke sikusondeze-ke ulandele lowo mgudu leyo but nale inhlangano yenu abasebenzi basendlini ngicela ningayithatheli phansi Okay. likhonside ma Yebo. yabo no siyabonga South Africa ilokho kumama useshilo-ke komdingayo ngicabanga ukuthi uyovaya ngathi ekathweleni sikwaziyo ukuthi-ke simxhumanise ngapha ithini esizoba u-switchboard angena thina siyabamba lo cingo thina lodlulisa lo cingo kuye sizokwenza lokho ma siyanithanda nisale kahle emakhaya Siyabonga.